Uthi mina nje ekamereni nje ngiyagijima ngiyashisa. Usisi lo phela ujwayele ukubuya lapha ema-ofisini ekhathele ubuye manje emncishe kanti indoda ayincisha abake. Manje benginesifiso nje sokuthi nje mfethu nami ngibe unkosikazi wakhe ngoba mina usisi wami ngisangambitha umuntu nje okhuthela kakhulu futhi oyithandayo. Mina noSibari sekukhona into esiyenzayo siyathandana and futhi sesineminyaka emibili sindawonye. USibari usho lo muntu wami? Yebo. Lo niyathandana? Yebo siyathandana. Angisho futhi sizoyiyeka into yenu. Nami ngizoba owesibili ngoba kuyafana sabandawonye nje sisi. Ngibingelele babukele emakhaya. Lo khulumayo uvumani wale kwamhlabela ingane. Awusoneni madoda. Kwakhuba lo mbiwe egcekeni. Okumele nikwazi babukele ukuthi sivumani film siyanthanda. Uthando lwaNkulunkulu. Abafuna imisebenzi mabayithole. Abadayisayo abanamabhizinisi awaye phambili uNkulunkulu avula iminyango. Osisi bami, obhuti bami, engabo baba, oma wethu. Siyanthanda kakhulu. La sinosisi osivashele uAyanda waseHarding. Ayanda ngizonginikeza nje ithuba owakho nje ukuthi ube free. Ukhulule ukhiphe konke okungaphakathi. Ukhululeke nje. Namhlanje ngabe ufisa sikusize ngani utshela ababukeli nawo bebukele. Sanibonani babukele emakhaya. Lo ohleli phambi kwenu uAyanda. Njengoba beseshilo uBhutfumani ukuthi qhamuka le ndaweni yaseHarding. La ngize kuyivumani film ngizocela usizo lokuthi bezongisiza kule ngxabano enginayo phakathi kwami nendoda yami esesiqhube isikhathi eside kakhulu nayo senza yonke into ndawonye. Manje into eyinkinga umuntu kasisi wami. Manje benginesifiso kakhulu lana sokuthi indoda yami lena phela imtshela usisi wami ukuthi mina naye sesiyathandana and ngifuna sonke sobathathu sibe kulento ngoba nami ngeke ngikwazi ukuthi ngimiyeke. Sesithandana iminyaka eminingi kakhulu and nami ngiyamthanda. Angazi ukuthi ngalolu daba ngakwazi ukuthi ngisizakale kakhulu ukuthi nje nami la enhlizweni nami ngikuthola ukuphumula ngalolu daba lo ngoba alingiphethe kahle ukuthi ngifihlwe ngeke. Ngifuna nje lento kube yinto permanent sazane sijabule kahle. Hey babukeli niyayizwela usisi Ayanda konke akushilo ya siswami sizokusiza usendaweni eright kakhulu ubala usisi wakho namhlanje uzokwazi ukuthi namhlanje indlela esitshene sisodwa noma ngabe kuthiwa kunzima kanjani uzokwazi noma ngathiwa uyathanda noma akathandi but namhlanje usuku lokuthi iqiniso liphume as long as uthi uyamthanda naye indoda kasisi wakhe yakuthanda. Siswami bakuzwa ababukeli nami ngiyakuzwa but nginombuzo engibuza wona ukuthi mhlambe ngabe nahlangana kanjani nendoda yakhe usisi wakho yini eyenzeka nabona naphi? Kodwa phela mina ngihlala naye usisi wami lona okuyena wangibiza emakhaya ukuthi ngizohlala naye ngoba ngizozama amatoho ngala. Manje kwamanje vela bengakawuthola umsebenzi so ngiye ngihlale la endlini ngibe matasatasa ngiqoqe yabo ngiclean. Manje benginakho ukuthi ngithi ngisayenza lezo zinto lezo avela aqhamuke lo bhuti lona. Yabo elokho engiphathele uchocolate uthothi yangifica ngiyaclean engincoma ukuthi ayichawa wakhuthala ntombazane yabo. Manje into yethu yaqala lapho ke manje ngiyabona ukuthi ngathi siya vunguza kakhulu. Manje nginesifiso kakhulu sokuthi nje usisi wami athole ngalento cause sihlala sonke endlini. Manje ngibuye ngishaye nawo nembeza yabo ngoba ukhulile kunami futhi uyangiphakela. Yebo. Siswami manje akukaze kwenzeke mhlambe uyithole sunesikhwele mhlawumbe uyabezwa abancokolisana badlalisana phela ngithi usisi wakho noSibari wakho lo kuyindoda yakho kuwe manje
Awukaze mhlawumbe ukuvuka isikhwele mhlawumbe bencokisana usanda sami azamuhle hawu babana woza ngapha ekamereni akuvuki nje mhlawumbe isikhwele. Yo, ave singivuka kakhulu. Kodwa phela hayi ngibuye ngi-understand, yabo. Ngoba vele ngamfice khona la, bavele futhi into yabo kade bayiqala yabo. Sebelobolene nokulobolana. Konke nje lokho mina akungihleli kahle. That's why ngifuna esheshe ephuthume ubhuti. Amtshela usisi ukuthi nami ngikhona. Mase-ke siyazama ukuthi sibonisane njengoNdlunkulu because uzoba uNdlunkulu phela vele. Kodwa nje kuleyo umalalana wema ngiyabaseleka kodwa phela ngidinelwe kuzona lezo zitsha lezo khona phela ngiyaza nake kusisi wami ke ya kuba futhi ngiyamhlonipha kakhulu. Okunye ke engingakushongo baze bashade ngisho nokushada balobolene mina cha. Mase ngolunye usuku sihleli ke nayo sibari lona sibuka imovie ngangiqeda nje kumanzeli washing naye waye off ngalolo suku lolo. Ilapho esaqala khona nje kwangathi sinokconnect okukhona nento nje ayenzeke evidweni iyona le yayisenza ukuthi sasagcina sesiqabulana ke saphinde fusalalana. Ilapho nje nami ngaqala khona ukukhetha noma umfana ubengafuna ukukhombisa kodwa mina ngaba nakho lokho enhlizweni ukuthi cha ngizwile lento engangizwile khona. Manje benginesifiso nje sokuthi nje mfethu nami ngibe unkosikazi wakhe ngoba mina usisi wami ngisangambitha umuntu nje okhuthela kakhulu futhi oyithandayo. Yebo ngabe umakoti. Awuswali lento. Le ntokazi iyazizwa babukeli. Iyazizwa and ngoba izizwa nje iyasho ukuthi hayi nje ukuthi nje ibipheka iwasha usibale buye ibithengele o chocolate uyayibona leyo nto. Futhi wayejabula wayekuncoma ngithi kakhulu ngoba phela even netiye bekuyiwa yimina yena umfazi uhleli lapha esofeni uqhethile kube yimina engizange ngizomneza itiye kodwa usisi akaboni uhleze ebhizi nama office mina ke ngo housewife ya. Hey balalela engabe niyezwa housewife kodwa ofihliwe yabo ofihliwe. Manje awusho bengakaze mhlawumbe azathi manje mama ngathi sisu number 1 ngathi usungenzani manje. Phela uyangikhohlisa uyazi nawe ukuthi mase sisekamereni ukhuluma nanoma ngabe yini efika kuqala emqondweni uyangikhohlisa ukuthi hayi nawe unaso nje isifiso sokuthi nama ngilobole ngibe umfazi wakho wesibili. Yeah. Hey. Kunzima. Ngiyakuzwa Ayana. Manje utshela umbukeli utshele nami mhlawumbe mina ngiyenze vele ngoba ngiyibonile imessage lento siyenze ngesikhathi singakanani and umucabanga usisi wakho uzethatha kanjani lento uzoyamukela. Yabo indlela sesiqhube ngayo sifihlile nje lento yethu sesino 2 years zonke lento lesifihlile yena akakwazi lokho futhi ke noma nje yena ngathi akayamukeli akusondaba yami leyo into yami leyana sineminyaka eminingi futhi kuningi sikwenza yena angakwazi into nje akumele ayenze ukuthi amukele ngoba kwamina ngiyamukela ukuthi ukhona ninaki ngeke ngisho ukuthi ngwana kusengikhona abahlukani cha asihlale nje sonke la kulento le sibe ndawonye yabo nami ngangikhiphe ngapha mina nginaki ngizoba umakoti wasendlini ivele ngiphumile emakhaya ngidlela imali naye akabo silekhini lapha ema-office anginankinga mina futhi ngizomzalela nengane ngiyathembisa ngizomthatha kahle. Babukele niyazwela ukuthi usisi uzomzalela ngisho ingane ubhuti usisi ngoba ethandana nengane usisi ngoba ethandana nendoda kasisi wakhe ekade kungosibari wakhe nayo sekuyindoda yakhe uyasho ukuthi uyayithanda ushamashushu and akekho ongambonisa leyo manje awusho umama ukhona mhlambe menganibonisa umama noma mhlambe abafowenu abanye bazama ukunibonisa ngeke ubezwe nabo ngabahlula. Hayi angihlangani nalokho mina yabo nje leyo angendaba thina sinendoda yami isivumelene ngalento ukuthi thina sizoyenza bayathanda bona bathanda angitshela mawukuthi mina ngithandani naye ngizowenzani ngizohlala ngenzeni mina la ekhaya hayi mina ngibona nje ku right ukuthi
ixoxiswana ngcono lento sibone ukuthi sibekala mawukuthi abavumi sobona mina noBheki ukuthi senze njani so sesikhuluma soba uthiwe eceleni sebengekho bona. Babukeli niyayizwela ukuthi usisi Ayanda akezwa lutho akafuni lutho engabulala ngisho umuntu ngomyeni wakhe okuyindoda yakhe. Kunzima babukeli, kunzima sinosisi Ayanda and niyazwela nani. Manje seswami awusho ngaphandle kwa chocolate ngikuzwile ukuthi uyakuthengela uchocolate lowo ke akekho umunye okunye mhlambe akuthengele khona. Ungasho ukuthi uchocolate loyo cause lo chocolate usho something enhlizweni yami kuyangijabulisa lokho okuncane asoyengineza khona kuyangijabulisa. Ayibo kuloko ukuthi khona angithengela zona kuningi kakhulu ngiqokile nje uyena nginjena nje uyena uyangithengela yonke into engiyifisayo that's why nami ngingabi nokukhathala sokuthi ngimenzele izinto ngiready nje ukuthi ngibe umfazi wakhe menzele yonke into ayifunayo ngoba naye uyanginakekela yonke into engiyifuna futhi ngiyayithola noma engazi usisi futhi mina isimanga uze ngithengele ngisho iPad mina iPad yangaphansi kodwa yena usisi nje akayitholi ayithi uyasebenza yena aqhubeka asebenze mina ngiyadla indoda yakhe. Babukeli ayizosaba uqhubeka akufuthi base ngikuphuca ibike ababukeli ngiyabazi bazokudala lapha aqhubeke ucaze nje umlimi nawo ukuthi phela le ndoda lena masuke sendlini ngizini ngakhulu izinto azenza kumina nje esuke ngekho usisi ngoba nasemahotela siyaya yonke into esifisa ukuyenza siyayenza indlela ngithita ngayo indlela nje esiphila ngayo ihlukile angaze nami ngathanda ngale ndlela lena ngakho nje ngifisa ukuthi singahlukani mathiwa mhlawumbe bayasinqabela ungamaneke ngamane sivele sindize sephesheya sohlala khona ngoba ingeke angazi wangempela ngiyayithanda mina lo mfana lona uSiparike lo engithi isithandwa sami. Sike nje siplane mhlawumbe yabo sinokuplana mhlawumbe efonini ngithi mina ngizoqamba manga kusiswami ngithi ngisaba umngani wami mhlawumbe sikhipha out kanti ngiyazi ukuthi no mhlawumbe ngosuku lesithathu uzothi mayibuya nje emsebenzini noma emini sihambe siyohlangana mhlawumbe maye kwi lunch samsiyohlangana samsehotela nje wade ngisho lesihamba ngisho amahotela akazi siswami sihambe sehotela sifike lapha yana senze yonke into esifisa ngisho nemshini siyayidlala uyangifundisa like impilo emnandi nami ngingakazi ngayithola yabo and uyasho nokuthi mina nje ekamereni nje ngiyagijima ngiyashisa usisi lo phela ujwayele ukubuya lapha ema-ofisini ekhathele ubuye manje emncishe kanti indoda ayincishe abakethi indoda iyanika ukudla that's why ngithi nje wami sithandwa sami lesangiyazi angilahle ngoba siyazana thina sobabili ukuthi suke senzana soba u2 okunye ke uzesho nje ukuthi yabo kube kuyangaye ngabe lezi inkoma seyifake kusiswami emosha imali yakhe babuse khokhele mina ngoba mina I'm always there for yena uyisithandwa sami naye futhi ngisithandwa sakhe yabo ufisa na ukuthi ehambe ekhaya efike ethathe mina ingakho ngithi ngingaba unkosikazi oqala futhi ngiyiqatsha ngalokho akukho ashoda ngakho akukho. Siswami ngabe usisi wakho nomyeni kasisi wakho kungusibari wakho futhi indoda yakho kodwa manje akuseyona usibari wakho nje ubusho ukuthi niyathandana ingabe banazi ingane noma mhlambe ke ingane eyodwa noma mhlambe basaplana ukuthi babe nayo ingane? Hayibo ingane banazo khona ngisho endala yomfana eseyazama nje la ukuthi lokho ingishela yacela nane number yami ngoba ngithi phela ingane yami ngamnika nami number mangithi ngiyafika ingane iyangishela kwayona ngamtshela ngathi hayibo ngimdala njalo mina umuntu kababu wakho ngoma wakho kahle kahle shuthi phela ingane yayicathi ibonela ingane kade cha mina ngeke sekufuna ube umuntu manje and angifuni ukuthi nje ngizigcina indoda yami siyibona yedwa lena sixabana hayi ngangafuni sethole lezo zinto leso ngase ngimblock ngaphuma nje kuyena kodwa phela hayi ukuthi laphe asisazwani cha ingane yami phela nje angimbuyisele endleleni ukuthi engalokho efuna ukudla ithenda ubaba wakhe. Hey madoda hey kade hey ikuli ndawo babukela nayibona siswami siyakuzwa konke okushoyo kodwa namhlanje usisi wakho
uzokwazi ukuthi wena naye nidlela isitsheni esisodwa futhi ushamashushu awufuni lutho wena nendoda yakho futhi senihambile naze nafika kwesinye isigaba. Kwakona lokudla kwayena akudlayo njalo uma esebuya emsebenzini kusuke kuphekwe yimi engihlezi ngimkhathalela loya sisi loyana. Manje nje ngicela bandla ukuthi atshele ukuthi asibe ndawonye khona nami ngizokwazi ukuthi ngimlekelele mayisuke ngeke semsebenzini ngimsize kule ndoda lesibambisane because nawe ngithi uyazama amatoho mina ngasehlahleni amatoho anginayo singabe nje sibambisana kahle. Yebo. Manje awucabanga ukuthi usisi wakho mhlambe uzofila izifu uyamjikela uyambetray ngoba uthi ukulanda emakhaya wathi hamba wozozama umsebenzi then mhlambe awufile izifu uzobona ngazi ukuthi umntaka mama ngangifayela ngisho poison. Mina ke angihlangani nalokho kodwa ngeke ngize ngimdlisa usisi wami kodwa nje angihlangani nalokho ukuthi uyanqaba noma kanqabi makuthi uyanqaba siyaduka nendoda yakhe ukuthi uyavuma noma akavumi mina nendoda yakhe sisothandana futhi sisazoqhubeka futhi izongilobola isigcino mawukuthi uyanqaba ngiyathembisa siyaduka nalomfana lo siyaduka nje phela into yami nayo iRomeo noJuliet iqobo lwayo. Babukeli niyazwela ukuthi usesengenza noma ngayini ngenxa yothando uyamthanda and futhi uthi uyimisela akalwi yena uzofisa ukuthi atshele usisi wakhe kahle. Manje sisi wami awusho uyakunikeza mhlawumbe imali ukuthi uhambe uyijabulisa kakhulu njalo nje ngakuphela inyanga ziyasha nje kakhulu. And iyona de phela akuzomenza ukuthi ngifune futhi ngikulwele ukuthi angishade futhi veleke uzongishada nje khona nasemafeni sizoba soba uthi uvele sabandawonye sivusa ikhaya sale sikade izingane zakhe kuqhubeka isibongo sakhe sikhule nje siumise lo mndeni lona ngifuna nongena emafeni. Manje mucabanga ukuthi usisi after this conversation asithi nanga usisi uyavuma mengafika namhlanje okay asithi uyavuma efonini ufika namhlanje uyafika ekhaya ngonhlala ndawonye uthi hayi mntaka ma ufike sengiphekile ngoba namhlanje mhlambe ngoba ula awuphekanga namhlanje hayi mntaka ma nakho ukudla idlake kuyobalulutha ukudla engajoyene nanokupheka pho angiboni kodwa lokho ngizokubona masesiqeda ukumfonela. Ngizobona maseqeda ukufonela ukuthi yena ngabe uthini mawukuthi lapho uyambona nje ukuthi usho nje ukungishaya hayi angakakusekude kakhulu ukuthi ngidle ukudla kupheka yena vele mina ngiyayiphekela uyazi no baba uzodla ukudla kwami mayibuye emsebenzini because uyazi nebhoda nje ngiyalishaya kakhulu yena akajoyina nokupheka isikhathi esiningi uzongithusa kakhulu lokho. Hey babukeli niyayizwela ukuthi usisi namhlanje ufisa ukuthi sifonele usisi ongudade wabo simtshela ukuthi bathandana nendoda eyodwa and usisi wayanda kuningi abakwenzile ndawonye baye emahotela bejabulisana bethozisana bebo babili manje namhlanje isikhathi sokuthi usisi azi ukuthi kwenzakalani kahle kaze uzothini usisi manje awusho konke engibuza yona la akaze nje mhlambe kwenzeke usisi wakho nomuntu wakho lo okade kusibaru wakho ngoba niyathandana manje bexabane mhlambe akaze kwenzeke abaxabane. Ngeke phela behlale bengaxabani ngikuphi mina ngoba phela ngihlezi nje kulogimele into yakho for sure nje la ikhanda lakhe kuringa mina because nje imini engihlezi ngimnesikhathi sakhe yena nje akasajoyina nomnezi isikhathi vele futhi angazi ubuye ebona na ukuthi kukhona mina vele la endlini so vele ayike into eyiningi angazenza la endlini ekhohle ukuthi indoda iyanakekela uyagada indoda. Babukeli niyayizwela okunye mhlambe yini nje othi muyibuka noma akasho ubhuti ukuthi uyayithanda ngawe. Mina nje okungichaza kakhulu ngaye ukuthi ave umuntu onothando ozothi lo nesikhathi uyamnikeza umuntu wesifazane isikhathi sakhe kube uyena oyihlulekelayo umuntu futhi ohlezi nje enama plan right empilweni nje okwakhe ifuture ukuthi ibe bright kumndeni wakhe okhathalela kakhulu umndeni wakhe. Okunye ke sesithenge ngisho indawo khona nje sizokwazi ukuthi makwenzeka ngixoshwa kuleli ikhaya engihlala kulona
ngikwazi ukuthi ngihambe siyozakhela umuzi wethu sinobhebi ngoba vele bekukhona nemali ade ngiyibeka the time elokhu ngineza imali njalo ngokuphela inyanga because benginikeza ngisho 2k 5k bekudepend ukuthi unamalini mina ngiyibekele mhlawumbe half wayo leyo mali so leyo mali leso zama ukuthi sihlanganise sibone sihambe siyozakhela nje eyethindlu noma u4 room owancane wesikhashana sibe sihlalela khona naye ngalokho nje efike ezokho enqonqoza kwami naye ngimshiye kahle ngephisi mawukuthi uyanqaba ukuthi simshare le ndoda le injalo nje futhi nje ayijiki Siswami awunqeni ukuthi mhlambe izingane mazithola iqiniso zasiswakho benomuntu wakho lo kade kusibaro wakho awunqeni ukuthi mazithola iqiniso mhlambe zokubuka kanjani nje mhlambe zingase zikuzonde zinyanye zithi ubangisa uma wazo ya mhlawumbe ingane zingaba nalokho ukuthi hawu nangu sisi bukade sesimthemba uma mncane kade simthemba ngabe usevele nje usesuka uthatha ubaba kodwa kwelinye iside ngoba ngumuntu okukhuthele kakhulu futhi nje ngusisi abamthanda kakhulu bayazi ukuthi even besikoleni ekseni ngibenzela ama lunch box ngiyabakhathalela ama uniform because babantu abahlezi befunda ingakho phela nalokho okuncane okomfana okwase kuyibonela nje intokazi esencane wakubona nje ukuthi cha lo ufanele ukuba kuleli ikhaya yabo nje umthandeni owami uzolala la lokho nje ngiyakwazi Hey babukeli niyayizwela kushuthi la indaba usisi mina indaba into engibona kuwena sisi ukuthi ukhuthele nawe intokazi yakwena so manje usibari wabona ukuthi hayi ngiyakhona ukuthi nje nike nisale noyithuni izinibuye nemovie ngwana kugcina sekwenzeka into eyenzeka bedla ama take away mabebodwa balokhu bethenga imali bethenga ezitolo bemosha imali yonke leyo nto ayikho right bengifisa nje ukuthi leto lesixoxe kahle sisonke Nkosi yami khona nje sisozizakala bekwazi ukuthi besebenzise nemali ngendlela eright manje indoda bengacomplain ini leyo sibaro wakho mabehlezi bedla ama take away Hey angazi phela ibona abaziyo cause mina bengakafiki kodwa nje mina lo 2 years lo ngifikile sekushintshile endlini naye usisi ubeke ngicome cause phela umuntu ofuthi ongikhonzi nje usisi wakho samncane bengikholwa nje ukuthi hayi usisi lo shuthi intokazana eright nje izoyiphatha kahle kanti we mina sengiyibonele la ekhaya hayi babukeli niyayizwela siswami singalokho sichitha isikhathi ayanda sizomfonela usisi wakho le ndaba nami yangisinda ngazi ukuthi eyami but ke sizomnikazi wayo ukuthi uthini sizofonela usisi wakho ngizokunikeza ifoni ufake inamba yakhe okay faka inamba yakho faka inamba yakhe faka inamba yakho faka inamba yakho kwenza show siphelele sisi faka inamba yakho asiphelele akayivala akajwayele akuyena umuntu ojwayele ukuvala ifoni hayi ngeke cha sezobuya futhi emsebenzini ngenza usefikile faka inamba yakho faka inamba yakho awu bese ngithi izongena ezihlahleni Hello? sisi silindile uyaphila Ngiyaphila futhi njalo. siyaphila sisi Ukhuluma nobani? ukhuluma noVumani kwiVumani Films la nginosisi wakho Ayanda ngabe uyamazi Yebo ngiyamazi. Marun unenkinga angazi noma mhlambe bengahighlightela mhlambe inkinga anayo afisa ukuthi akutshele yona Oh, inkinga yani le akakhuluma. Ukhona la? Ayanda ngicela ukhulume uzomtshela konke usisi wakho ukuthi kwenzakalani yini lo ofisa ukumtshela yona mhlawumbe ufisa ukumthengela imoto nje Sawubona sisi wami Yebo sisinjani? ngiyaphila nami Ngiyaphila. sisi ngifonele la uBhutfumani ngifuna ngisize yazi ngokuthi nje angichazele wena ukuthi mina noSibari sekukhona into esiyenzayo siyathandana and futhi sesineminyaka emibili sindawonye Hawe, usibari usho lo muntu wami. yebo lo Ngiyathandana. yebo sisathandana
Hayi bo, uthini kimi mina uthuyezi? Yebo sisi. Hayi bo, wena usangene phela wena. Manje-ke sisi benginesifiso sokuthi kanjena yabo njengoba ukuthandana naye usulotsholiwe nishadile nami ngibe umakoti wakhe wesibili yabo ngoba imina omnakekelayo umuntu wakhe imina ohleze naye imina omwashelayo imina omphakela mayibe emsebenzini imina owazi ukuthi ugqokane ekseni ngimayinele wena usuke ungekho usuke ubhizi yabo uthi ngiyakusiza ukuphungulela umsebenzi. Hayi wena ungazongibhedela wena. Yazi uyangibhedela. Uyangibhedela. Yini uthini kimi kahle kahle? Awumniki nakahle embhedeni uhlezi ukhathele. Ngibhizi usho wena futhi uthi ngibhizi bathi wena ufuna indoda yami ulala nendoda yami. Phela ngisho nami ngendleleni bangithi nje ngifuna si-understandisane uyibone nawe lethu uthi cha kumele nami ngibe owesibili ngoba ngikwenzela izinto zibe lula nami futhi ngiyangithanda and nawe uyangithanda ngesikwazi ukuhlukana. Akwazi ukwenzela lokho akwazi eyami indoda usho kahle ukuthi ngisuke ngibhizi so umuntu uthi niyathandana no2 years uyanginakekela ingakho nje yena uma ngibuye emsebenzini mina ngithola usuphekile wena ukudla kuhleze kuncoma kanti ulala naye. Yena yini ngempela ikhanda lakho alisebenzi uthathe yami indoda. Angisho ukuthi hlukanani angisho futhi sizoyiyeka into yenu nami ngizoba owesibili ngoba kuyafana sabandawonye nje sisi sizosizana ngento eningi kabi ingane sizoyizala ezekhaya elilodwa. Akwazi sisi ukwenzeka lokho akwazi eyami indoda uyabona ukuthi uyanqaba phansi nayo yabona ukuthi uyanqaba ngizowenza ngendlela yami ngiyakutshela ngizowenza ngendlela yami. Angiyizwa ngicela uhlukane nemizwa yami uhambe uthole yakho indoda ngishadile uyasho ukuthi ngishadile wayo uthatha indoda yami ungangihlanganisi ngicela ufike la uzothatha izinto zakho ungiphumele la ungiphumele angifuni nje nokukubona yazi uyangicasula angifuni nokukubona. Umuntu ozosho lokho ke umthandeni akusiwena. Umthandeni ozomtshela yilo usho lutho wena nje udelela mina kahle kahle weyisa mina nguwami sekhayikini but uyangeyisa yini vele shuthi sorry nakho sorry la ulela nendoda yami iminyaka emingaka mina ngingathi mina ngithatha njengosisi wami but wena ungidlela yami indoda akwazi ukwenzeka lokho akwazi ungangihlanganisi yazi ungangiphithanisi ngekhanda. Sis hayibo yebo sis sorry hayi ngiyahlanya manje yini manje ngeke ukwazi umnikeza ithuba ukuthi nibe babili. Angikwazi ithuba alikho nje ithuba engizomnika lona ngicela hlukane phansi nendoda yami ahamba igcinela wakho amadoda eyami nje indoda kahlukane phansi nayo ngishadile ngineminyaka eminingi ngani ngishadile nendoda yami so u2 years wakhe lo awulaste naye u-right for now awuphele akuphele yonke into. Hey yo sengizwa futhi sizama umfonela futhi. This is the answering service for 069452. But into esizoyenza sisukuthi sikuphelezele babukeli somphelezela usisi senze sure ukuthi usefu ababambani ngezandla lapha ekhaya yonke into right as long nje mina ngizothola umyeni wami kuphela ikona engingakujabulela ukuthi uyangixosha kwakhe mina vele senginendawo yami engiyithengile anginankinga nalokho. babukeli uzoba safe usisi sizosenza sure ukuthi ababambani ngezandla. Amen sibonga.